Ngiyanibingelela futhi balandeli, phinde ngibonge nje umusa nothando enithena ngenzela wona ukuthi nibuke okanye nilalele lama video. Ngithi uNkulunkulu anibusise, aniphe konke enikufisayo. Namhlanje na nginiphathele induku la. Le nduku lena inamandla kakhulu. Induku le yokuthi-ke uma ngabe unenkinga unezitha ehlangene ngegama lakho uzihlakaze zingazwani nyanyane noma uthi usichitho sezitha uma ngabe ufuna ukuthi izitha zakho zixabane zilwe zingazwani. Lo muthi-ke lona-ke uyakwazi futhi ukuphinde usebenze-ke kumuntu osuke enenkinga yokuthi-ke bamthathele umuntu wakhe. Kodwa-ke ngikhuluma nabantu abashadile okanye nabantu abalobolile. Kuyenzeka ukuthi bakuthathele umuntu wakho. Uyamazi lo muntu okuthathele umuntu wakho noma mhlawumbe ukuthi awumazi kodwa uyalazi mhlawumbe igama lakhe. Ungakwazi-ke la ukuthi ubahlukanise. Lo muthi-ke kwangithatha isikhathi eside ukuthi ngiwukhiphe ngoba ngibona ukuthi-ke kunabantu abangawusebenzisa ngendlela e-wrong. Uthole ukuthi umuntu uyifunela indoda yomuntu okanye umuntu uyikhwapha nendoda eshadile okanye umuntu uyikhwapha nonkosikazi oshadile bese efuna-ke yena ukuthi-ke kube uyena ozosala kuleyo ndoda leyo. Lokho kuzobe sekuwukusebenzisa ngesinxele lo muthi. Ngike nganxenxa-ke nami emakhehleni, ngathi amakhehla cha angikhululeke, nginganinikeza lo muthi. Kuyozama azozama indlela okanye azokwenza indlela yokuthi lo muthi ungasebenzi kumuntu owusebenzisa ngendlela e-wrong. Ngoba kunabantu abanye abaney'nhliziyo ezingezinhle kahle, uthole ukuthi-ke uma ngabe ethola umuthi okanje yena bese ebona ithuba lokuwusebenzisa ngesinxele. Lo muthi uhlakaza izitha, lo muthi-ke uma ngabe bekuthathela umuntu wakho uyakwazi ukubahlukanisa kodwa kubantu abashadile noma kumuntu uthole ukuthi usuneminyaka uthandana naye kodwa adidwe umuntu thizeni bese eyamthatha. Uyakwazi ukubahlukanisa ngale nduku. Asenze njena-ke, ngingalibali okunye noma kuthiwa mhlawumbe unomuntu unenkinga yomuntu okuhlukumezayo emsebenzini, ningaxoshisi-ke abantu emsebenzini bengenzanga lutho. Unomuntu okuhlukumezayo emsebenzini, uyabona ukuthi lo muntu ufuna ukuxoshwa emsebenzini akazwani nawe ngey'zathu ey'thile. Njalo uhlezi umpimpa kubelungu. Ungakwazi-ke lo muthi futhi ukuthi uphinde umxabanise nabelungu, angazwani nabelungu. Wenza okuningi mhlawumpe okunye ngeke ngize ngikubale ngoba abantu bazoqhubeka bafuna ukusebenzisa ngesinxele. Awenze kanjena-ke. Lezi zitha zakho uzoyishaya ngalesichitho ingaphinde ibhekane. Ukuthi-ke nomuntu okuthathela umuntu wakho umshaye ngesichitho angaphinde babhekane. Uzokwenza njena-ke. Thola-ke umhlakaza, uthole ushipha mbhemu, uthole umayisaka, uthole umthathe, uthole udwendwe nengcuba, uthele ummemezi obovu bese uthola umkhondweni. Le mithi engiyibalile-ke uzoyikala ngesandla okanye uzokha into engangesandla ngamunye ngamunye kule mithi engiyibalile. Bese-ke uyayihlanganisa le mithi. Uma usuyihlanganisile-ke, ungabe-ke usuyipheka, uyipheke bese-ke uyaphalaza. Uhambe uyophalazela-ke ethoyilethi lomgodi. Ngokuthi-ke iningi lenu alinalo ithoyilethi lomgodi, kuzomele ukuthi uhambe uyokaka okanye uyobhosha endaweni esesigangeni. Bese-ke uphalazela phezu kwalowo makaka lawo owathoyilethile. Uyakhuluma la uthi oshaya mina ngesichitho ngithi nasi esakhe isichitho. Ngithi akaxabane nawo wonke umuntu ahlangana naye. Aze axabane ngisho nenyanga yakhe. Konke nomkakhe nabantwana bambalekele axoshwe nasemsebenzini. Omunye-ke umphalazo uzowenza njena-ke, ungawuthatha-ke, uzowuthatha-ke, angithi lesikhathi ukade uphalaza, usuthatha omunye umphalazo, uthele ebhodleleni nje elincane, usuhamba nawo-ke, uyowuthela-ke, uwufaka nje esikhwameni, ungawufaka esikhwameni sakho, uhambe uwuthela kuwona wonke amathoyilethi lawa aflashwayo, uthele kancane, ungaflashi ushiye kanjalo. Uhambe futhi uya kwelinye noma kuthiwa ise-mall noma ikuphi lapho. okuyitawuni esondelene nawe, uhambe uthele emathoyilethi, ungena ethoyilethi uthi kla uthele, uthele uthele uthele, uthele nje kancane, uthele kancane uqede ungaflashi, ungaflashi uma ukade uthela, ungaflashi. Uzongena nje ethoyilethi engathi khona into oyenzayo, usuthi kla uthele kanje kancane ethoyilethi. Qeda ungaflashi ushiye kanjalo. Wenzelani nje ungaflashi? Wenzela ukuthi wonke umuntu ofikayo uzokaka la okanye ozothoyiletha athoyilethele phezu kwalo mphalazo lo ukuze kube ukuthi lesikhathi ekaka unyela phezu kwale nkulumo le okade uyikhuluma wena ngalo muntu lo okuyena okufakela isichitho. Bese wenza njena-ke, uthola-ke umdidi weqaqa, uthola amaqubu enkuku, amaqubu enkuku. Uthole uSimayedwana, uthole uNdiyaza, uthole izibi zempambano ndlela, izibi zala kuphambana khona indlela. Uthole umuthi ekuthiwa uyikhunge, uthole umlahleni, uthole udelunina. Uzoyihlanganisa konke-ke le mithi le namaqubu enkuku uhlanganise. Bese uyahamba-ke uyofuna indawo engathi yitshe okanye indawo eyitshe, itshe eliphakeme nje. Bese-ke lo muthi uzowuthela phezu kwaleli tshe leli khona namaqubu kanjalo. Bese uyasho-ke uyakhuluma la uthi uyasho ukuthi hhayi usibanibani nobani ngithi xabanani nihlukane ningaphinde nibuyelane. Kanjalo-ke noma kuthiwa-ke isitha leso uyasho ukuthi sibanibani nosibanibani xabanani ningaphinde nizwane. Uma kuwukuthi umuntu abantu mhlampe umuntu okuthathele umuntu othandana naye uzothi sibanibani nosibanibani xabanani nihlukane ningaphinde nibuyelane. Masuqeda lapho uzobe usuhamba ungabheki emuva. Lesikhathi uyithele lapho kulolo litshe leyo nto kuzoqhamuka umoya bese uyaliphephetha noma uphephethe lamaqubu. Uma uwaphephetha uzophephetha uwahlakaze abheke le amanye abheke le. Lokho kuyoba ukuhlukana kanjalo kwabo labo bantu labo. Ngiyacela ukuthi nje le nduku kube ukuthi ngempela isetshenziswa ngendlela eyiyo ngoba angifisi ukuthi-ke kugcine-ke isebenza ngendlela eyisinxele. Kodwa-ke ngiyawathemba amakhehla nami ukuthi azokulekelela ukuthi uyisebenzisa ngesinxele ingamsebenzeli kodwa uyisebenzisa kahle bese iyamsebenzela. UNkulunkulu-ke anibusise aniphe konke enikufisayo. Nisazobuyisela ichitho nani emuva kubanikazi bazo. Niphinde nixabanise izitha, niphinde nihlukanise abanithathela abantu benu, nibahlukanise. Siyabonga kakhulu nje ukuthi niqhubeka nokubuka amavidiyo njalo njalo nje nihlale niwabuka. Nabafuna ukungithinta abanemibuzo bangangithinta inamba yami ikhona noma bangi-WhatsApp. UNkulunkulu anibusise, amen.